Ayo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyu bambolunyu hlase podla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Futhi wenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Billy King mtanami. Another day, another Tola, another Penga. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Jamini. Sendere Bobo. Si Popo. Si. He's Baba. He's. Take me straight to the kapu. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana Kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ithi lengoma Bengisacela Albertina lapha endlini Bengisacela ukukhuluma naye Uma esaba mesaba tomala pumele emnyango usisacela ukukhuluma Jayamba bami niyaphila bafethu hayibo bhuti nisupporta leli qembu nobabili ngoba nawe ngiyalibona uphephe la phezulu mfethu. Yebo kunjalo. Kunjalo. Mfethu mina igama lami nguJinja mfethu yabo. So sisuka eNgwenya University of College. Esikoleni mfethu ushuthe senza ini? Ngicela nje simile ngapha khona sodedela nabantu badlule ya. Sisuka eNgwenya University of College wena mfethu. Shuthe laphana senza acting nani. So ngiphume nge-interview ukuthi ngihambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini. Are you guys dating? Yes. Oh nice. Ubani kamfowethu? Igama lami nguDumsana. Dumsana. Hawu Maduma, indumandumane. Hawu bhuti. Kukuphi emakhaya kha Maduma? Ngibuye Mzimkhulu. Mzimkhulu awumncinane. Yebo. Ah, siyakubona nawe. Danke uma isister yena ubani kama? Siphelele. Ya kukuphi emakhaya Siphelele? Newcastle, kuphi Newcastle? Matateni. Big up to Matateni bafethu. Amata enza adudeda. Hey yo guys, it's your boy King Ginger, cream de la cream. As you all know, it's another year, another plug. I'm plugging you again with Izifundo Baba Wami studies. We have Afric training bafethu. Ikona khona la emaboneng. Make sure that you come and register. We also offer business studies that will include business management, marketing management. There's also agricultural studies, animal production, plant production, electrical studies from N1 to N6, electrical engineering and civil engineering, and many more. Information technology, what it offers, we offer ICTU end user and ICTU technical support. We offer professional studies, legal secretary and real estate. We are fully registered with the Department of Higher Education and Training and well accredited with the different SETAs. We offer courses one can do with or without matric. Don't you have matric? We have a solution for you. Enroll for any of the NCV qualifications which requires you to have grade 9. We have safety in society, we have electrical engineering, we have boiler making and so many more. This is offer a national diploma in policing, this is offer a traffic law, ne paralegal. Kanti futhi sesivulile for ama registration, you can register go online okanye uze la college course yawathatha nama walking in. Tsheli olethu ukuthi uKing Ginger uthe kumele uzofunda eAfric training ngoba naye usengenile engibhizi lana. Yazi lento yaka engineering inemali mfethu. Afric training. Ayenza nje ayenza so athi shi ngemonza pha sayashara ya mina ngiseking indlovu niyabaleka yazi ngizama ukuza kunina ngoba singapha ngiyanibona ukuthi lokhu niyagweja no mfethu so bhuti wami I want to know from you ungathi yini oyithandayo ngo my sister My sister umuntu omuhle nombona Dakhelehle. Dakheli. Yeah, she's gorgeous.
God. Yeah, yibona. Ngithanda yabona uPortable silenge sigrand and she's got respect. Yeah. Ngoba uyazi uphatha indoda, uyahlonipha futhi. Umuntu engimthanda kakhulu. So ungasho wena nje ukuthi uyitholele i-full package la. Not even a full package. Wife material. Wife material baba. Uyabona nawe all black leli. Yeah. Showcase. Wena sister ungathi yini oyithandayo ngobafa? Umuntu enomoya phansi, unothando, usweet nje. Ufisi. Awu Nkosi yami bakithi. Uyayifela futhi ngaye. Ngiyayifela ngaye. Asho. Ekule ngoma ethi ngiyasifela ngawe. Oh nawe. Yabona sister umculi yini kwangathi ne voice. Yazi phela baningi abantu bese sebephumelele la nikho nawe mfethu uyawushaya imaskandi futhi. Gospel. Hayi ngiyawulalela ukulalela Gospel. usha yebo umculo ngiyawulalela. Oyawulalela. Hayi angiculi. Sister. Ngiyalalela. Ngoba khona iningi iculo engilishaya lana. Mhlawumbe niyalazi enganifundisa lona ngaze benzokwazi ukulivuma. Mhlawumbe selishaya nje sonke. Uzobona ungena ngo-Alito noma ungena ngani nawe noma ungena ngosoplano noma ungena ngani. But listen. Uyise kaMpepeni uvela alfa ke ngakhuluma ngalutho. Ubaba kaMpepeni uvela alfa ke ngakhuluma ngalutho. Oh ngoba ubaba kaMpepeni Angikwazi ukucula mina. uvele alfa ke ngakhuluma ngalutho. Yayizwa leyo nto? Yayizwa leyo nto? Ayini uyalizwa mama? Ngiyalizwa. Uyise kaMpepeni Vela alfa. engakhuluma ngalutho. Ngoba uyise kaMpepeni uvela alfa engakhuluma ngalutho. Uyise kaMpepeni uvela alfa engakhuluma ngalutho. Akanani ngiyamthanda. Qinisi. Iphinde kazi uzoyidinga ingasekho. Mfethu, so ngicela ukubuza kwena ine scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? Sondela mfethu nivele nje kahle. Ine scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? Ngamnika 99.9%. Danko, wena uzithemba kangakanani? Mina ngiyazinika mina 100%. Danko. Yeah. Ukhona nomunye umuntu othana naye ngaphandle my sister? Akekho. Danko. Like ngoba ngitshela nasekuqaleni ukuthi ngithole i-wife material. Danke. Angifuni ukumosha lelo thuba lele ngilitholile. Because ngike ngafika ngabathola abantu beziphethe kahle ngakuthi ke ngisacela ngokudlala nyana ngathi Yebo. basira so la nje it's time to settle down. Yebo. Yeah. Hayi bhuti. Yeah. So last one. Ikhona into efisa ukuyixolisela mfethu ku my sister mhlambe ebengayazi mhlambe ubona ukuthi azi mawungaxolisa manje uzoba right ngoba vele sowayilungisa mhlambe noma into yakwazi uyabona nje. Hayi lutho bhuti. Lutho. Usho. Lutho. Okay. Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani ubhuti? 100. 100. Yep. Wena uzithemba kangakanani? 100. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my brother? Wena kuphela. Hayi man. Yeah, siyathembana baba. Hayi bhuti. Okugcina ke lo ngibofoza ngawo. Ikhona into ofisa ukuyixolisela ku my brother mhlambe kuyenzeka engazi yabona nje. Ngicabanga ukuthi khona. Right mina naye sathanda yabona nje. Luthi amalangabi. Kubhizi bhuti. Ubhizi kulithi. Kulilithi. Uyamthanda ne? Kakhulu. Umshove ngehakho umtshela ukuthi uyamthanda. Bakithi. Sana bhekeza. Ngiyakuthanda mama sami. Wena athi uzosigcwalisela wena la. Omvyaza ngiyakutshela ngiyazithemba mase. La ngiphethe umfazi la. Hayi mfethu no ithi ngimdedele bafethu. Ngiyabonga kakhulu kodwa ngesikhathi senu and ngithande dawe esituleni ngakhona ubaba kaMpepeni. Track yami ke leyo ke engayiqopha mina. Okay. Ya ngibhala ngangihleli noMayisani ngivuma. Ya phela mina ngumtubi. Abangibiza uTubatsa.
Yizwe ivoice. Yeah. Impela Yeah, nginayo uTubani. ivoice. Mfethu kunento esiyenzayo before ngidedele nami. Yeah. Ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby you switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check on WhatsApp, Facebook, Instagram mawukuthi niyakusebenzisa lokho ukuze sibone ukuthi wena ufletha nabo bani engabe uthembekile. Nangithi uthe uyamthemba. Yeah. Nawe wathi uyasithemba. Yeah. Akekho umuntu ojola naye angithi. Hayi. Naye akekho. Yeah. Okay, angunankinga yamashintsha ngefoni. Mina anginayo. Anginayo mina inkinga. Oh, Okay. no. Woza ngapha futhi wena mngani wami. Wena athi umngani wami osebhishi woza ngapha sister indaba manje ukwata manje. Kwateleni? Kwateleni ngombo le phone yakho kwateleni? Angikwatile. Manje? Oh, let's phone. Let's ifoni. Ukwateleni sikhokha? My son. It's about that time. King Changer Cream de la Cream. Couple switching phones mtanami. Sizoqala ngeka. My brother. Ivula. Usho. Igame leni idlala la. Ngizwa? Igame leni idlala la. Akuyona igame lena sister. Indaba uthi game lena. Ngiyazibizela nje. Yini ubona ngathi igame yothando le? Bengicabanga kanjalo. Wena unayo igame othandweni because serious Latin adlala ima game. Na WhatsApp uyihlalele nje la ubala. Okay, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele, makuvela igama lezinye febe la ungitshele ngoba lezo ifebe uzobe kuyizwe ezicrossa nomuntu wakho ne. All right, guys, my name is King Changer Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now and we are about to type the trends. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Abakusheli nkalakathi. Akuyenzeka bangisheleke. Akuyenzeka phela ngoba ngibona ngijonge licijile vele apha ukuthi badlula ngathi ababona akukwazi. Yeah, but ke ngazi since ngiloyal kumuntu wami. Khuluma sisi. Akuveli lutho. Akuveli lutho. Phuma mangaveli lutho ungitypele uthi I miss you. Fake neyathi ebomvu. Ubusachaza njengejongo la kwenu mfowethu ukuthi wena nje I chose to be loyal. Ngitshela. And she respect. Wethembekile uyahlonipha. Akuveli lutho. Kuvela mina nje. Ngibona nawe. Ngiyabona sister. Cela ungidelisele lapho ungitypele uthi sex. Unokuyicela isex kuwena? Nawe unokuyicela isex again? Siyathandana nje. Oh. Kunjalo nje phothi. Hey. Angithi phela at the end of the day nje basathandana nje mase sekufika sesithune isikhathi sokuthandana kunesokuhlonipha sokuba wife material funa siphele ngibe nodali wami abodala endlini ngalendlela interesting yabo. Yeah kuvelani wena. Yebo. Hey phuma lapho type uthi imani ngathi ngivelelewe ke la. Yabe usasho mfowethu. Ngoba ngitshela ukuthi sinisithembana obviously mase sithu ngimbhalela awuyazi mangibhala ngizongibhalela yena. Yeah. So kufuna ube a little bit naughty uyenza interesting uyangithola. Yabuya ngiyayithanda livela bani mama? Mina lo. Ngicela ungitypela uthi come outside udelete lapho mfowethu. Ngoba ngitshela nje ngeke adopenex. Akadopenex. Wena uyawudlala yini lemidlalo eminye le o Facebook no yini lento Instagram? Instagram angina but I used to visit Facebook angikho mude kangako Facebook. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yabona le phone yebo. Siyabonga sisika ayibhore ngoba kuvela wena. Ngicela ku Facebook. Ngijulukisa nje le phone. Ikujulukiselani? No Facebook iclean kakhulu. No Facebook uzotype la mayithi no results ungitshele mayithi 100 messages ungitshele futhi ngesiwafunde lawo ma messages ne. Cela ungitypela uthi I love you ufake neyathi ebomvu. Uthi ngayadopela uthona la? Hayi lotho futhi. Ngoba ngitshela nje angikho mude I used to visit kuphela ngibheke nje ama post nani ngikhona ukungena. Akusi ukuthi ngomuntu omude. Ya ngingafika endimeni yakangeka kona ku Facebook ubona ngasekho mude nje ngasheshe ukuhoxa enye account ngayivala futhi bengikanga kuyona too much so my since I chose to be loyal ya balance it. Uzizwe njani ukuthi indoda yakhe loyal? Happy. I'm excited. Ngeke phone yakhe. Ungenile endimeni waphuma. Hayi sifikile
Sangena saphuma. Leso sikhathi siyafika. Siphinde sijule. Olevole. Ivulelana. Awu, kade uyibhekile nje ifoni ka my brother. Hawu. Kwangathi kuyasokolela Hawu. kudala kwenze njani manje? Konje thini password yami? Yakwazi phela ukuyibuza ngepassword yakho. Hayi. Sister Net. Yebo. Yindaba kuwe lo. Obvious, uyayibonela nawe. Ngiyayitika madoda. Phila soft life. Umchefeshi. Yeah. Na WhatsApp. Mase type uzothatha la makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshela ngoba yizizo bezidla umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to tap the trenders, tap lapho uthi I love you. Abakushayelini uyasiza kahle, ngikhuluma nami abakushayelini. Oba. Abantu mhlambe njengoba umuntu oright kanje. Abafana bayashelana nje. Yeah, kusavela wena mfethu. Phela ungidictela lapha tap uthi sex fast. Indaba sesami. Ngiyomsiza. Uthi umtypeisa usex. Yebo. Yini ubona ukuthi akwazi ukutype? Cha ngiyomsiza njengendoda yami. Uniyosizana. Yebo. Ngathi ngisabona. Vela bani mfethu? Naku ngasaboni kahle. Ubani? Ubani Thanda? Ubani Thanda? Wenzana noThanda? Ayakhuluma phela usesimumi. Siyaphilisana. Ngilani? Sister uneqiniso yezwa uthi bayaphilisana. Indlelani? Bathandana. Khuluma sister. Ngendlela mina nawe ngiphilisana. Mana ngisakuzwa kahle. Mina nawe siphilisana siyathandana ngithi. Futhi Serious relationship. Sithi naye siyathandana. Unesikhathi singanani thina naye? Cha uyakubuza. Akakunika phela. And ukubuza kahle. Hey. Enyike le. Senesikhathi singanani thandana? Umsendana manuthi. Usenda manuthi. Usendele enye indoda. Hayi, My. isimoya. Isimoya. No. Isimoya. No, lalela. Lalela. Man. Hayi, uzolalela mina kuloko. Okay. Ehlisa umoya. Cha, angikwazi kwehlisa umoya. Yehlisa umoya. Bayabadlala intombi. Cha mfethu, Cha, uyabona lento engikhuluma ngayo uyazi ngithi. ehlisa umoya uthi yami. Lento engikhuluma ngayo uyazi. Ehlisa umoya. Uyaphepha manje. Calm down. Phela uyaphepha. Angiphepi. Wenzani? Jinja. Wenzani? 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 Siyaphilisana. Ngiyaphilisana. Yebo. Ngidlelani? Nesikhathi singanani thonani? Afika mbalo. So i-fresh lento. Sithandele. Yasengisendelana nje ukudlile mosa ngithi. Wena umphephisa konke nje la uthi lo jolo komsuna. Relaxa. Angina relaxa net yona feka. Awuthami. Yebo. So nisazoqhubeka wena awuthami. Yehlisa umoya mfethu uyakufebela. Usazoqhubeka ujole na njengoba ekufebela nje. Ngithiwa kanjani? Uyaphephisa mhlawumbe ephephisa mosa. Ifoni. Uhambe ephephisa mosa. Bamba sisi. Wena uhamba khona nje uhambe ephephisa. So awuthami usazoqhubeka naye njengoba umbona ukuthi uhambe phephisa. Ngidlelani? Nakho phela uhambe phephisa. Kusho impilo yami sengipheni mosa. So uyamshiya yini? Ungishiyelani? Hayibo. Shelani. Hayibo angithande noThando. Relax man. Hey. Look. Yabonani? Yakulokha ke manje. Yakulokha uzokhuluma kanjalo. Yeah. Slim. Aka Wangeslim. Wena manje uyaphephisa wena. Uma uthanda. Wena bawuthanda. sondela sister umtshele bambambile. Mina uphisana namasimba. Niphisana ndlela niphephana. Uthi umuntu aphephisana naye. Ndlela kwenza siphelele. Yini ngakwenzela yona? Yeah. Nawo Ungakwenzela yona siphelele. Ufikiswe yini ngempela? kuningi ngakwenzeli kona. Wena yini kanti oyifisa ukuyifisa? Okufana nani nangebuza ubhuti. Ubufisana nesisi. Cha ngikhuluma uyazazi nawe izinto ongangizizo. No, mina ngenza ngakho konke osemandleni wami ukuthi ngijabulise. Bethu mlahle. Wena into of the wahamba ufeba nje. Phela shutha ukujabulisa ngokwanele. Wangakhuluma endlini mona inkinga. Ukhethe ukuphephisa amanye amadoda. Yeah? Wangakhuluma namona inkinga. Ezenkinga into. No, wangakhuluma namona inkinga. Ngishiye out. Mina nguwena ngabe ngiyamtshela ukuthi ngisamfuni. Ngangimfuni vele. Yeah, umfuni. Cha, young nayo. Indaba Ngaphathi na. because manje lo muntu ngimyazela everything.
Yeah. Ngimyenzela ngimara ubhizi uyangifebela yena. Everything. Yini everything. Nakho okukhulu. Yini angakwenzela yona? Yini angakwenzela yona? Yini everything. Guys, akumele nibangu everything la. Nina wena sister uyamfebela. Wena awuthemba usazoqhubeka nijole nalo njengoba umbona lo. Qhubeka ngithi siyathandana. Ngeke angitshona ifebe. Ngiyazi ngani manje ukuthi unaziphi izifo. Mfethu niyathandana. Nizoyilungisa lento. Nobani? Wena naye. Hayi bamphephile mos. Nisebenzisile condom. Phendula umbuzo. Futhi akusasisi noma ngangaphenduli mos kuyafana usibampephile. Hayi. Mfethu ngcono uhambe kokungcono. Hayi nginento ngizayihamba la othi gazi inkoco naye. Uxoxa kanjani ufuna ukuya kuyena Usana na umuntu wami ngithi. Phela musuku uya kuye ngamandla. Okay angike ngamandla cha ngeke ngikhuluma naye. Hayi yehlisa umoya. Kube yiphutha. Funa nikhulume nobabili. Awunankinga ngifuna ukukhuluma naye. Iphutha lani? Iphutha ulibona yini iphutha? Iphutha lani? Ulibona nini iphutha? Yeah. Ulibona mase kube yiphutha. Yeah, kube yiphutha. Manihlangana nomuntu noma man exchange ama number man plan ukuyolala manilala nisendelana So uyaxolisa ngaleli phutho lenzile. No iphutha. Wasondela sister. Iphutha ukuthi mina obonile. Xolisa iphutha lento yenzile. Khayiphuthi nang lo ama-dread. Ngahlangana. Ngusa nje. Hawu tena ngahlangana. Ukuthi mina nginandaba ngiyakwethemba ngibheke ifoni yakhe nje doesn't mean ukuthi wena ungifebele. Mina kuyami ifoni nayo yonke access mara kwakho mina ngiyithinta ifoni because ngiyakwethemba ayikho into engicabanga ukuthi ngihambe ngibambe ifoni yakho. So now uthami sazoqhubeka nalo. Awuphisa uyaphephisa musa. Ngitshela ukuthi iphutha lela ngaliphendula ukuthi iphutha kuma kwenze njani. Yeah. Wonke amanamba wakho o10. Awusibona ukuthi yenza iphutha umekishina wonke lawa amanamba wakho niplan ukuthi 10 wamanamba. Awusibona wenza iphutha niyaplan ukuyolala uyenza mina islim. Bwaqondile. Ungayiqondile. Ukumnyama number 10. Yini bangayiqondile? Mawuyaphepisana wena. Yethengiswa kanjani? Yeah? Mfethu uthi angithiwa samthandi. Angisasamthini. Sathandana mina naye. Ayikho into engamenzela yona. But utheni sakuthanda mfethu. All right. Lento engimyenza ngizayishiya naye angimthinga alanje into nyana. Ya vele uhambe mfethu ya. Kamthedina. Ufebe wena. Mtetele phela mfethu. Ufebe wena. Ya miyeke phela. Uzwile okay. But uthi nisazothandana. Nobani? Usucela nilungisa izinto. Umngane wakhe futhi azola nje into zakhe lapha nje ngizongishisa. Azonginyanyisa ufebe. Manje yaku. Uyapi? Beka sokhuluma. Akafuni ukukhuluma nawe ngithi umenza slim. Sorry nebhuti wami. Yabo awuthami wenze kahle le decision oyithatha ukumlahla lo wenza kahle ngoba lo ukujwayela kabi. Ya ukwenza slim. Ya ukwenza slim and awuthami uyishisa impahla mawukuthi kanjani. Ya. Ngongqisa leyo nto shozalo. Qala sikhuluma. Hayi ungamlandela sister mawuthi uhalela ukukhuluma naye. Ya. Ene mina ungaphindi ungifake endabeni zakho. Ngiyakutshela ungaphindi ungifake endabeni soxabana. Kodwa ngani? Ngihlangana naphi mina? Uyahlangana. Uzowokha. Simisila noba ke sihambela mnandi la isithando sami. Isithando sakho. Angithweni uthanda nothando. Ninkinga eziningi. Tumi. Nandaba. Abantu baloku bethi ngineyinkinga la. Ngithathaphi inkinga? Yini nawe phinde uthi ngineyinkinga mina. Pho umvezelana umuntu othi ngineyinkinga. So baqeda laba phindazi. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.